kodwa engakusho nje mina kuwena akusizi ukuthi ngithi ngivume kulungile ngixolela vele inzondo anginayo vele sidala enhlizweni yami kodwa akusizi ukuthi ngivume ukuthi ngibuyelana nawe ekugcineni kosuku ngeke ngisakwazi ukukwethemba ngeke ngisaba nako lo kade nginawo ngawo kahle kahle siyafana noma mhlambe ngichitha isizungu kuwe. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ngiyabingelela nakho ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami uStifuza Dlangamandla Zulu. So-ke nanka-ke ama-products ngize ukuzonibonisa wona. Ngiyazi ukuthi niyayithanda indaba kodwa-ke ngilinde nje kancane because ngiyazi ukuthi bakhona abantu ababukelayo njengawe lapha ekhaya okungenzeka ukuthi uyayidinga zonke lezi zinto. Ke ngiqale la. Lezi iwash ziphuma kanje. Lesi esokukhipha isinyama amabhadi amathunzi amnyama bese ukuthi lesi esenhlanhla bese kuthi sihamba nensipho yokugeza. Phuma nje kanje. So if kuyenzeka uyayidinga ungafona ku 062 219 7748 mase sidlulela la. Leli bhodlela lelincane elokuyekisa umuntu utshwala. Ngiyazi ke kungenzeka umuntu alokhe eshumayela njalo athi uyafuna ukubiyeka utshwala uyafuna ukubiyeka utshwala kodwa niyambona uyaphindela futhi ulokhe esho ngomlomo. Kanti la mombona ukuthi uyafuna kodwa manje uyaphindela and uhlala naye ekhaya and seziningi kakhulu izinto ezonakele empilweni yakhe. Uyafisa ukumnyekisa nali into ongamthengela yona leli bhodlela leli uconsisa nje kancane ukuthi uma uyidinga ufuna leli bhodlela lesingakuyalela ukuthi usetshenziswa kanjani but kufakwa otshwaleni umnyekela kuphuze indlela elisebenza ngayo angeke aphinde athi ufuna utshwala neze futhi empilweni yakhe. So ke leli bhodlela leli likhona ku 062 219 7748 mase kuba amagqamuza lawo ibath pearls le awu5 nje phakathi amagqamuza okugeza. Isikhathi esiningi ke ajwayele ukuphuma nalezi iwasho lezi kodwa uma ufuna wodwa singakunikeza kodwa akujwayelekile kangako lama pearls ke lawo okugeza awenhlanhla. Mase kuba ke ispray lesi spray lesi esabanumzane lesi umnumzane lo whenever usebenzisa ngoba nakho ezobona umuntu wakhe. So sikhulisa umnumzane. Sengisho ke ipipe liyakhula la ngalesi spray lesi. So mosifuna ungasithola kula number le engiyibizile ka 062. Mase kuba ke imbiza zethu ke zingakanyana nje. Nanoma yiphi imbiza ziningi kakhulu ngaye ngokuthi wena usafara ngaphansi kwani. If unoshukela ikhona imbiza kashukela. If une-cancer ikhona imbiza ye-cancer. If unama piles, ama-ulcer, umvusankunzi, imbiza nje esinazo zingaka zonke. So mekuthi uyazidinga lokhu ke kujwayele ukuhamba ko2 mase kuba okunye kokuchatha okugreenanyana ngexolisa ukuthi nginganibekeli la ngikukhohliwe kona. So kuye kuphume mekuthi ufuna ispray sodwa kodwa siyakunikeza futhi ispray. Lokho okunye kokuchatha kuphuma nembiza le umvusankunzi. Abantu besifazane abafiki la abanumzane kuphela abaphuza la uyaphuza uyachatha uphinde usebenzise ispray. So konke lokho mawukudinga uzokuthola ku 062 219 7748. Akugcinike lama products kuphela. Akhona namanye ngicabanga ukuthi nike niwabone iadvertiser kodwa ke okwamanje sifocuseni ke usidade wethu usisuzivakashela namhlanje na kanjani khona le ntokazi noma insizwa esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazame futhi ukukhuluma ngendaba zabo zothando ngingengazi noma sizowina noma cha. So ke sike sibuke ukuthi sizogcina kuphi. Sabona kanjani? Yaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi kabe nesibongo negama lendawo la usuka khona. Ngophethu ngamkwena ngisuka la eMbili. Bani umkwena konke? Umsuthu. Aninazi izithazelo clan names? Azikhona. Awujwayelanga? Okay. Ngijabule kakhulu kade ngikubona ungena la e-studio ngibona umuntu omfishane kunami. Yo ayikho into engijabulisa nje ukubona umuntu omfishane kunami. Mina ngizibona uthasha sinami ngiphelele yazi. Ngezi ngimfishane phela ngiyavuma kodwa noma kukhona umfishane ngaphansi kwami uyangijabulisa. So ngicela ukwazi ke nge-relationship yakho
yakudala nalo muntu lo ofisa ukuthi uphinde ubuyelane naye bekunjani nisathandana beniphathene kanjani ubani bohlupha omunye mosibuye khona uhlupha omunye noma mhlawumbe ubani bojwayele ojabulisa omunye kakhulu okudlula omunye and niqhathwe yini so ngicela ukwazi la iqala khona la nahlangana khona nanokuthi bese ninesikhathi singanani ndawonye. Oh, hayi ngiyezwa bengijola noQhawe owaDlamini. Okay. Sahlangana e-workshop eTown, ngihlala eMlilo. So uQhawe beyangasebenzi kwimina osebenzayo. Okay. Yebo, ngase ngithe la bese ngisebenza khona ke ngase since kuyimina yonke into ebheke mina endlini. Okay. Yonke into ibheke mina ngase ngithandana nomuntu obekade engiqashile. Abantu bangaphandle bokufika. Because bekumele ngikwazi ukuthi ngibeke ubusinko etafuleni ngikwazi ngibhekelele mina naye. Mana, awusho ukuthi bowusebenza? Yebo, bengisebenza qasho yena. Oh, So waqashwa yena, okay. imali, imali ebengiyithola ibingekho enough ucover zonke idingo zasendlini. Oh, okay. Yes. So kwaphoqa ukuthi ngigcine sengithandana nalomuntu engisebenza nokuze ngikwazi ukuthi ngibooste yonke into endlini. Okay. Ngithe kuhamba kwesikhathi mina noQhawe besinonyaka nenyanga ezu7 sithandana. Ekuhambeni kwesikhathi kugcine sekayithola-ke lento uQhawe sase siyahlukana. Njengoba ngila ekhaya ngizocela ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyelane naye because ngiyamdinga empilweni nami bekumnandi sithandana ayikho into besingayenzi ndawonye ikhona nje kuphela ukuthi ke gcine sesihlukana ngale ndlela esihlukane ngayo office nami ngayisola ngoba ngabona ngenza iphutha. Wathola kanjani ukuthi wena uyathandana nomuntu oqashile? Wabona ama-calls nanokuthi ke bengithi ngama-weekend bengavamisile ukusebenza. Ngama-weekend bengingiqamba amanga-ke ngithi ngemsebenzini kanti ngiyobonana nalo muntu. So waqala wanothisa-ke lapho ukuthi hayi engathi khona la ngahambi kahle noma engithinta kwesinye isikhathi ngithi ngikhathele. Ngingafuni lutho because kade ngibonile lo muntu. So nesikhathi singanani nahlukana? Nenyanga ezu4 sihlukene. Nenyanga ezu4. Yebo. Oh, awucabanga mhlambe usekhona omunye umuntu asebonana naye mhlambe basazama ukuhlanganisa into zabo ngoba u2 angafuni ukuthi aphazanyiswe? Kungenzeka ukuthi usekhona kodwa ke awukho kudlula ukuthi ngizame ngizwe kuyena because mina ngiyamdinga empilweni yami. Mana koqala kade ethola ukuthi wena usuku relationship nomunye umuntu. Mhlambe baba njani ubuso bakhe noma ayebaba kangakanani amagama ayephuma emlomeni wakhe ekwatele ukuthi akasathandwa yedwa sekukhona nomunye umuntu eceleni sakwashuba kangakanani lapho? Angifuni uqamba ngathi isimo sasisibi kakhulu. Wayediniwe ethukuthele kangangokuthi yebo yize khona engazange ngibeke isandla kodwa ngibona ukuthi uyafisa ungibeka isandla. Okay, kwate kakhulu. Yebo. Okay. Mhlambe ke mawubhekile ngokumazi kwakho uzokubekezelela nje kwakona ukuthi akuzwe akulalela ukuthi yini lo ufisa ukisho kuyena? Ngiyacabanga ukuthi uzokwazi umuntu onjani? Umuntu ophansi kakhulu akathanda ukukhuluma kakhulu kodwa ke nje unayo futhi unesineke. Uya-understand ngiyacabanga ukuthi uzokwazi ukuthi angizwe nami lami sayide ukuthi ngithini kena. Yes. I-ghost-ke ngabantu besilisa abafani ungayitshela ukuthi bonke babupho ngephande lodwa cha abafani but iningi labo like lithi okay fine ngingakufica vele ukade uyilalela nomunye umuntu kungenankinga ngingakakwazi ngingazi lutho ngawo ngingayazi boyfriend yakho kulungile. Mase siqalile kodwa sathandana meke walala nomunye umuntu ukade usuphuma kumina sengazi ukuthi sengiqalile sengiyathandana nawe ababe besafuna ke abanankinga vele nokuvakasha eintombini zabantu kodwa bona abafuna ukuvakasha kwezabo. So umbuzo wami uthi ke mawubhekile uzokwazi ukugwinya lokho okokuthi uyazi ukuthi usuke waba nomunye umuntu mhlambe uyamajina mhlambe uzonke izinto obuzenza mawunaye azimajine usuzenza komunye umuntu nje yonke le nto awuboni yini ukuthi iyambulala ngalendlela ukuthi angeke asaphinde afune futhi ukuba nawe noma kuthiwa uzama kangakanani fanele aqale mhlambe abambe u1 eyedwa etoilet mekuthi usetoilet noma uyageza kuyima eza kuwena ukuze mhlambe nizohlangabezana. Do you understand? Ngiyakuzwa. Okay, ungiphendula ke. Khona angifuni uqamba ngakunzima. Akukho kuthena ngikulindele
Kodwa nje bengifuna nje ukuthi azi ukuthi ngiyisola kangakanani ngiyamdinga empilweni yami. Okay. Ngiyazi ukuthi kuzoba nzima. Akukho futhi engithi ngilindele ukuthi anginike impendulo njengamanje. Okay, uzomnikeza Ngizomnika isikhathi sokuthi ahile yonke into. Uma ukuthi uyafuna sibuyelane sobuyelana, kodwa futhi uma ukuthi anginankinga yize khona kuzoba buhlungu phela ukuthi sobe sesihlukana nje. Okay. Kuphele nje kanjalo. Usumnyisephi wena ubhuti lo obeqashiwe? Kwenzakalani nini? Ubhuti akwenzakalanga lutho olutheni. Ngithe mengihlala phansi ngirealize ngabona ukuthi kahle ngilahlekelwa okhona ngongekho. Okay. Because ubhuti nayo unezinto zakhe unayo banabantu bakhe. Okay. Mina naye vele besihlanganiswe nje imali kahle. Okay. So ngiyabona ukuthi into yethu ayisisindawo kanti into ebenginayo noqhawe ibisolid. Uma ngabe ebuya ke esekubona ukuthi usuright noqhawe vele ngiyosela ukufocus kuyena kuphela. At least izobe ikhona into ekhipha busy ngaleso sikhathi. Asabuye aphinde futhi akulinge ngalendlela okwenzeka ngayo ekuqaleni so noqhawe. Ngingathini akukho kudlula ukuthi ngingabi seduze kwakhe ngishiye lapho ngiyothola eminye umsebenzi because ngiyimisela ukuthi into yami noqhawe isebenze. Okay, kulungile ke. Ithi simlande but uyangwarisha ungiphatha kabuhlungu kakhulu uma ngabe uthi uqhawe akuyena umuntu othanda ukukhuluma kakhulu. Abantu abangathanda ukukhuluma bahlezi benama surprise. Ungayitshela ukuthi yes right, usexolile, usekhohliwe, sesidlulile kanti ukubekela umkhuso ngoba nakhe enqane ukuthi akhulume okungcono akahambe nawe kube ngazuthi nihambisana ukuthi okay mesifika lapha phambili so thatha right about 2. Uthola ukuthi yes uyavuma ngithatha right niyaphinde niyabuyelana but unebhomu lokuthi yena usazojika ayengaka left. So awucabanga ukuthi mhlambe anqene ukukhuluma ngalendlela ukuthi azathi yes ngiyavuma singaba ndawonye but akubekela ibhomu. Hey nakho vele lokho kodwa nje awukho kulula ukuzama ngibona. Okay, kulungile ithi simlande ke. Yebo. Muka lapha ekhaya ngiyafisa ukuthi ngikukhumbuze ukuthi ka Black Life Pharmacy sakhona ngespecial siqala ngomhla ka1 special se Valentine siyoze siyophela ngomhla ka20 February. So nala ama products now nakhona ase specialini. So noma yini oyifunayo sithinte ku 062 219 7748. So ke asike silanda ubhuti siza ukuthi ngabe sophumelela noma cha nginovalo but azizame asiqhubene imizacile ngeke sizoyenza sice silandelene. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke ngicela ukuphinde ngicacise lokhu lapha kuyimpande zama-Afrika ka Black Life Pharmacy meke ukuthi kwenzeke ukuthi wa-order kodwa wangalithola iphasela lakho ngesikhathi siyaxolisa kakhulu nibaningi akusona isizathu vele singanikeza sona engasizwa kalula kwamanje because aniboni lutho niya-order lapha emakhaya order uwedwa utshela ukuthi kuzophuthuma sometimes kuye kwenzeke kube ney'nkinga ey'ningi. Sithola ukuthi siyafika naka-PEP bathi abayazi le-PEP code so whenever u-order sinikeza i-PEP code yakho le inamba eziwu4 uphinde usibhalele ne-mall eseduze kwakho ukuze sizoba nesho ukuthi i-order leyaphi bangafiki basitshele ka-PEP ukuthi abayazi leyo PEP code leyo ukuze singezoba ney'nkinga ey'ningi. So ke asike sifocuse kudaba esize ngalo la njengamanje ubhuti-ke uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi isicelo sethu ngenzeka asamukele angazi but asike sibuke ukuthi kuzogcina kuphi sabona kunjani. Yeah, salabona phela. Uyaphila? Siyaphila. Ngiyaphila nami mina nguMamtolo ngwakandlela ngicela ukwazi. Uqhawe lo wakadlamini. Usiba likhulu. Yamazi singihle naye? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Sisazana isikhathi eside ngicanga unyaka unenyanga ezo7 ngaphezulu. Oh, okay. Nisandawonye namanje? Ayilutho ngicatheni uyazi kangcono ukuthi yini yasiqhatha. Oh, okay. Ubhalile-ke kuhlelo elithi Love Back wafisa ukuthi simhlanganise nawe so unesicelo and kunokuningi afisa ukuthi akucacise kuwena kodwa kahle kuyisicelo. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay. Ngiyabonga ngicela ukukhulumisana naye.
Qhawe, Uyaphila futhi. ngibhalele le show ukuthi ngicela engisize ngoba ngifuna ukubelana nawe. Ngiyazi ngikonile, nga-cheat-a. So bengizocela ukuthi sibelane silungise izinto. Angazi noma uzokona nokwamukela lokho. Uma ucabanga wena ngaba lula ngaleyo ndlela ofisa ngayo. Ngiyazi ngeke kube lula Qhawe, Uyakwazi ukuthi kodwa ngiyimisele ukulungisa amaphutha ami. mama Mkwena uyazi ukuthi lo monakalo wawenza wangilimaza kanjani enhlizweni. Ngiyazi. Kungcono mawazi. Ngicabanga ukuthi uxolisa kwakho ngeke uze kukwazi ukuthi kushintshe bonke lobuhlungu ongizosabona. Ngicela ungicacisele-ke mina Dlamini ngangingekho. Ngicela ukwazi nje ukuthi kwenzeka yini le akona ngayo. Into engakuchazela wona nje sisi. Sesithandanile isikhathi eside futhi noPretty. Side isikhathi sithandana ngimthemba ngayo yonke indlela. Yes. Ngizinikele kuye. Wafica ngiphila impilo nje ngiphila nabantu kwakhona abantu engiyeke ukuphila nabo. Ngenxa yokuthi lokho akakuthandi yena. Okay. Ngenxa yokuthi futhi akahambisani nalokho. Ngayeka yonke into kwahamba ukuthi uthole itoho yena. Okay. Methola itoho, wathola itoho esebenza. Ukusebenza kwakhe ukuthi ukusebenza kwakhe endlini mina isimo sesingavuma leso sikhathi. Okay, bese ndawonye. Sihlala ndawonye lapho sesimove indawonye. Okay. Simo ngisabathe itoho ngiyalizama lutho alivuma. Wawukuthi uthi yena cause umsebenzi uyavuma azikho ingxaka eziningi anazo uzozama ukuthi asothe yonke into yasendlini. Okay. Ngathi mina nginankinga bathi imali enough imali eholayo. Uhamba isikhathi. Ama-weekend bengazi ukuthi akasebenza ama-weekend esaqala ukusebenza. But uhamba washintsha wathi ama-weekend usiyasebenza. Okay. Mangihamba istory ngesilandela nje kwavela ukuthi hayi ngoba esebenza ama-weekend. Umatasa nezinye izinto. Khona ezinye into abhizi ngazo. Mhlawumbe usebenza ngenye indlela engayazi mina. Okay. Ngakulandela lokho ngase ngithola ukuthi la asebenza khona umphathi wakhe. Khona into ababhizi ngayo naye. And umphathi wakhe ilabantu bangaphandle. Oh, abantu bokuhamba. Then even mina naye sisikamereni ngiyeza ukuthi akusafani na before. Okay. Khona into asebhizi ngayo. Manje ngimbuza ayikho into engitshela yona. Ethanda ukuba nomqondo. Lapho wena ngaleso sikhathi ubufocus kuyena kuphela. Uye phela nje Wayeka nezinye izinto obuzenza ngesimanga sokuthi sekufike sekufikele empilweni yami. Okay, ungichazele kanjalo nami. So ngiyazi kona ufile enhlizweni, ufile emqondweni, but usela ufisa ukuzozehlisa kuwena, akafuna ukudelela, akazi ukudelela, uzocela nje ukuthi nilungiseni izinto, amaphutha awenzile, usakuthanda, usayimisele ngokuthi abe nawe futhi. So ngalokho uthini ngakho uPaul uthini? Ngiyakuzwa ukungithanda nami ukumthanda ngisamthanda sese. Uthando aliqedwa ubala enhlizweni. Uthando inhliziyo ekade umuntu imthandile nje. Yes. Aqedwa ubala. Kuyikho ukuthi into ayenza kimi yangizwisa ubuhlungu kakhulu. Even namanje angimfisi ukuthi abuyele empilweni yami. Mhlawumbe sengazama abone mhlawumbe khona leza cothozisa khona kube ngcenyana kodwa kimi cha nganela uyi. Usunomuntu omusha empilweni yakho. Umuntu osifazana empilweni yami njengamanje angamfisi ngendlela ngihlukumeza ngayo. Mhlambe ayikho ke enye indlela ke eningenza ngayo ukuze nibe right noba u2. Sibe right. Yes. Ngathi indlela nje engenza sibe right. Aqhubeke nempilo yakhe nami ngiqhubeke nempilo yami. Ngathi nawe uyoba right ekhambeni lesikhathi uzohamba inhliziyo yamukele lapho. Uyamlahla. Hayi inhliziyo ayisavumi khona. Angikwazi ukuthi ngithi ngiyafoster. Sisiwami. Kuthanda ukuba nzima ke. Uyamuzwa uthi uthini? Yebo ngiyamuzwa. Ucabanga Abuhlungu amazwi awashoyo mina. Ngoba mina bengisayimisele ukuthi silungise izinto. Ngiyazi ukuthi ngibonile kakhulu. Bese ngithathe nesinqumo sokuthi ngizoyeka umsebenzi. Ngikwazi ukuthi ngifocus kuyena. Ukukhombisa ukuthi ngisami ngiyamdinga empilweni yami. Okay, ubheka umunye umsebenzi. Yebo. Inkinga kakhulu nazo zonke izinto. Lenzeke iphutha before. Kuye. Ayikho mina into wrong engangayenza kuye ezamphatha kabuhlungu emphula inhliziyo.
but uke walenza yena kimi. But ngazama ukuxolisa sadlulisa kwangathi into edlulayo. But lokhu sengingaphezu kwamandla ngeke ngikhona nami. Kwazi kanzima. Mhlambe uzomnyekela okwamanje ashaya umoya. Mhlambe ekuhambeni kwesikhathi uzoshintsha umqondo. Awukho kudlula ukuthi ngenze njalo kodwa ngiyathemba ukuthi enhlizweni yakho uzosithola isikhala sokuthi angixolele. Okay. Ngizomnika isikhathi sokuthi aphole. Ukuxolela engakusho nje njengamanje. Ukuxolela sengikuxolele. Angikuzonda anginayo inhliziyo yozondayo. Ukuxolela nje sengikuxolele kona ngikuzonda ngisoze futhi ngakuzonda ngiyakuthanda. Kuphela empilweni yami nje ngeke ngisakwazi ukuphinde ngikwamukele ngifaka ngaphakathi enhlizweni yami. Ngendlela ongene ngakhona. Ukuxolela ngikuxolele vele ngikuxolele kulungile kwenzeka iphutha. But angisafuni ukuthi lelo phutha walento uphinde uzolenza kimi futhi. Ngeke ngiphinde ngilenze. Uphinde Mina ulenze. ngisakuthanda. Ukuqala kwakwenzeka. Ngizosathu sihambe noma i-counselling. Because ngisakuthanda, ngisakudinga empilweni yami. Ukuqala wathini kwakwenzeka? Ngasho njalo. Namanje ngisaphinde, ngeke ngiphinde ngenze. Ngiyaxolisa. Ucabanga mina sazokwazi ukuthi ngiphinde ngikuthembe. Ngiyazi kuzoba nzima. Kodwa bengicela bandla. Kodwa engakusho nje mina kuwena akusizi ukuthi ngithi ngivume kulungile ngixolele ukuxolela vele. Inzondo anginayo vele sidala enhlizweni yami. Kodwa akusizi ukuthi ngivume ukuthi ngibuyelana nawe. Ekugcineni kosuku ngeke ngisakwazi ukukwethemba. Ngeke ngisaba nako lo kade nginawo ngawo. Kahle kahle siyafana noma mhlambe ngichithe isizungu kuwe. Because izifiso kade nginazo nawe zishabalele zonke. Ngiyakuzwa cha. Njalo nje. So umile emazwini akho ushintshe sidala. Hayi amazwi wami nje kanjalo. Nakusasa uzobe usasho into eyodwa. Hayi vele ngicathi vele isidalo sami nje. Angithandi ukukhuluma kakhulu but sengikhulumile ngisuke sengikhulumile angithandi ukuthi vele ngibuye ngikujike. Mamkwena ngiyaxolisa kakhulu ukuthi asikwazanga ukukusiza ngixolele. But ngiyathemba ukuthi uyamuzwa nawe ukuthi uthini akakapholi and akakazophola usekuningi kakhulu. Ngiyakuzwa. Dlamini ngiyabonga kakhulu ukuthi ungineze isikhathi sakho ungilalela ukuthi ngifisa ukuthini kuwena njengoba ngikucelile ukuthi usondele ukhulumisane nomuntu wakho wakudala. Ngiyathemba ukuthi uzophola ekuhambeni kwesikhathi mhlambe ne-relationship entsha ozongena kuyona kube ukuthi u-right kuyona kodwa-ke kubuhlungu-ke njengoba ngingasahlangani kunina noba u-2 ekubeni usisuthi usakuthanda futhi nawe uthi usamthanda kodwa uyabuza ukuthi kusiza ngani ukuthi ubuyelane naye ekubeni ngeke usakwazi ukumthemba. But-ke ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Akunankinga sis. Mbuke lapha ekhaya ake asiwinanga Nkosi yami ucu alisahlali kahle esihlakaleni liyaxeka. So asikwazi ukuthi siphoqelele singazi ukuthi isiphetho sokuphoqa sizohamba kanjani. So siyaligoqa la uhlelo njengamanje asiwinanga and ayikho inqubela phambili. So ngicela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, mina ngiyathanda kakhulu. Bye. Is there black